noko kulezi nsuku yazi baba uNkulunkulu ngishawa into yemvuselelo yasentabeni. Ngiyayibona le yaseholo. Ngiyayibona futhi le yasethendeni. Kodwa le yasentabeni ngishaya dingdong. Uyinqala uJesu kuMatthew chapter number 5. Ebese uyivala kuMatthew chapter number 6. Kodwa kuMatthew chapter number 6. Is it 6 or 7? No, it's 7. Blessed is the man. Oti eseli zwile. Ebeso yalenza. Ngithake ngithatha iplatform nje kancane bese siphuma siye plaza. Angithi nje lapha baba. Yes. Ukhona umuzi okufuna masiphuma la. Medication. Imistake kayenzayo bese ngisho levesi sihambeni seplaza. Weza kimi babukhumana. Ngamzama ngemali yokulanda medication.
indlu behlala kuyo ngoba sehlule kuyimesa. Ubuwezwa lamazwi uwayiqoqa i-medication uze ume nangey'nyawo collecting i-medication, but mawuphuma la talk to the sons abangizwa laba bantu. Awutshela useduze udlani medication wena. So ngala babambule ngani uzela kunesambulo mangibuka wena. Uthi upholo ukuthandwa yini? Angwenzi. Kodwa lokhu engakufuni yikho lokhu no kahle khona ususiniswa kangaka kanti usenezinto enjalo kuwe useyaphendula uthi lokhu engakuthandiyo ngikwenziswa isono. Kusho ukuthi mangamthatha ngifake esejari kamoya uPaul ngangathola ukuthi he is sin positive. Uthi kwenziwa yini eseshumayele kangaka bese umbona umuntu esengena esonweni usuka walingisa umavuso walibala edispensary wagcina sekhohliwe uthathe yakhe medication. Uthi uNkulunkulu engakhulumi nawe uNkulunkulu ekhuluma nawe uthi LM Mavuso you are sin positive and ukuba sin positive kwakho ngesikwazi ukwelapha is chronic manje uyabula because it is chronic baba. Kusho ukuthi i-medication le noma ngaba udokotela we-theology but i-medication angeke ngifike esitejini la khona sekuthi thathani iBhayibheli leli is enough. No, as long as I live I need i-medication. Ngicela sihambeni seplaza manje. My brother, wozala sishawa ukuthi sesishumayele kakhulu savutha phe sakhohlwa mfowethu ushona kodwa lento sakhohlwa status sakhamsa negative
ufanele sona ngezwi who I am. Cela ufunde ivesi embuli bese sihamba. Sisebusweni bakho medication. John chapter 1 verse 11 and 12. Galatia chapter 4 verse 6 and 7. Mina. Isingisi lelo manje sisho. Funde isingisi baba, funde isingisi. Funda baba ilanga lishonile. John chapter 1 Funda verse 11 baba. verse 11. He came to that which was his own. Yeah. But his own did not receive him. Yet Good, awumbuli. Usho ukuthi lento yehlukene ikhona leka belief. Bese kuba khona leka ba. Ayifani lezi. Kubeka ba. he came to that which was his own. Yeah. But his own did not receive him. Kubeka ba. Yet to all who did receive him, Yeah. to those who believed in his name, he gave the right to become children of God. Leli lambula ngithanda. Leli. Surely. Yahlambuluka angithandi umuntu. Leli linye bazali mfuzelo verse 12 lesingisi. Elingasho ukuthi children. Kunjani kuleli sonto? Bazali ngicela linye elingasho ukuthi children. Athi children ongani mabhayibheleni. Hey! Wonke agcwele ingane. Funda lelo baba. Nathi ke leli linamandla. Lithi But as many as received him, to them gave he power to become the sons. man gave him what? Gave them he power Wabanikeza amandla. to become. Yeah. La mandla la funa waqadishe kahle kuthiwa exousia. Igama lithi exousia lithi delegated power. Akusiwa wakho but delegated. Lalela ke muntu into mayidelegate kuwe. Kusho ukuthi you are expected to perform something. Gosh. Ingozi ke yokudelegate ile.
Recall that man. Uyabona ngoba ngimila kwi-pulpit le ntukumo. Ngideployila. Should I fight to push? Abekusashona ukuthi bazuka. Abekusashona ukuthi mavuso. Vele kuthiwe recall that man. Mungakholwa babuza uSawu. Oh no. Wala sethu someone emthandazela. Kwasho ukuthi ezulwini mandate ayinikeziwa ayifezanga. Lalela muntu. Nganesikhathi urecall wena. Uphondo lamafutha. Yayi. Because there is somebody on the line. Ngoba wena muntu. Ungacabanga ukuthi you are irreplaceable. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Angathola nje abayi-4, a few sons. Siyena beplaza. Baba, 3 lama group ngicela uwezwa angazi makhona la endlini. I'm not sure. 3. Sons and daughters. Sure. Lalela baba, sons and daughters wakwambuli. There are no sons and daughters here. Mothers no fathers wakwambuli. Oh, there are no mothers and fathers here. Ngoba masika sisebenzisa lento yakwambuli. Sizothi masifuna umuntu oletha into kaNkulunkulu. Simbuke nge-angle ka-sons and daughters. Leso amabandla amaningi asele lapha. There are women of God abaloaded ngezinto zaphezulu. But because basafaka ama-spectacles alabe vela khona. Sons, daughters. Ugroup 1 akekho ke la endlini. Sure. Lapha yakusekhona ladies and gentlemen. Lapha kusekhona uDames and Yere. Lapha kusekhona uMobs and Mokas. But la ngicela sibambe ke muntu. Uvuma ngomlomo uJesu Kristu uyinkosi. Kholwa ngenhliziyo uNkulunkulu wamvusa. Result salvation. And your title changed. Child of God. Jesu uma ubuya uzolanda ubani? Sons or children? Not your sons and daughters. Sons and daughters bangaphandle lapho. That's why sabafaka la endlini sons and daughters will have a problem. Uyabona nje abaningi bake bashayela ilokho ukuthi intshukumo yaqalwa udota ngokwezwe. Hayi, bangcono bayayiqalwe usana. Hayi, uJoseph. Manje yasuke yaqalwa uMaria. Manje ngenxa yokuthi basabuka sons and daughters. Ingakho kwezinye indawo bathi ngeke simele uF. So when ngisho la bathi ngeke simele uF but uNkulunkulu wenze nga-understand abakalipass iclass lika sons and daughters. Noma bemthathile uJesu but abakangeni
basasele sons. Lalela uthi uPaul mayibhala akusekho Greek, akusekho Juda. Besathi akusekho owesifazane, athi akasekho hence iBhayibheli is calling us sons. Baba ukuba bengiqualifya mhlawumbe ngiyi-Council of Churches yase-South Africa bengizothi ake kulungiswe uJohn chapter 1 verse 12 bonke abamemukela, not children, sons. Mboni, children enjoy salvation. Children enjoy our benefits. That's why I'm here. My little son on 10 years. Finally, I'm not going to back because he's still a child. That's why a child, discipline, from being children of God and graduate sons. Galatians chapter 4 verse 6 and 7. When's the no side there? Funda. Galatians chapter 4 verse 6 and 7. Funda mfowethu. And because ye are sons, God hath sent forth the Spirit of His Son into your hearts. Children, God is sending the Holy Ghost. When's the Holy Ghost comfort? When's the Holy Ghost counsel? When's the Holy Ghost teach? But to graduate, we need the Spirit of the Son. What the verse about? Show me yes. And because ye are sons, God hath sent forth the Spirit of His Son into your hearts, crying, Abba, Father. Baba, yini le eyenza kube nomoya kimi othi Abba, Father? The Spirit of the Son. Because the Spirit lesi sika Son, esika Jesu, singenza mangibuka uNkulunkulu ngambuka njenge stepfather. My father, my father, my father. Because I am his son. Beka phansi ama benefit. Funda le verse elandelayo. Funda. Bese uyohlala phansi ngoba. Funda mfowethu. Wherefore thou art no more a servant, Yeah. but a son. Yeah. And if a son, by a servant, we are expecting something because we are a servant. That is why as a servant, support, I have a right to live because I'm a servant. Because I'm a servant. But woman is son. It's not my boss, but my father. Sure. But a son,
Rathebe mhlawumbe abengize kuwe ukusasithulisa. Mfundisi wami usana wapha imoto yakho ekaba ikumthanda mfundisi angayimosha yini usana wakho uma isefike kwi-ownership lemoto kababa yami futhi lutho baba into eyenza ukuthi ayimoshe usesistejini sokuba yini ingane ungaze ube nalo muntu uthi uyithithelani lezi zimvu kayihlo kanje kanti khuluma nenye ingane lalela ayinandaba iyathatha nenje lijijele ibone isiyephukile iphuso iphulwe ingane kodwa usana uthi njengoba zingezikababa nje beswaye masingakagraduate lapha wayinthabo. Nginomfana baba Rathebe. It's now 25 years. Ngithenga sofa ni right ni. Mina ngathenga sofa. Inya. Phekwa sofa. Ukhoze baba. Namu. Sasa. Inya. Phekwa sofa. Kulumade wankosikazi. Now he is no more a boy, a child. Now he's a son. Uthi baba labo sofa abasekho right. Hayibo. Sinahamba sopheko sofa. La Rathebe uthi baba uzokhipha malini? Mina ngizokhipha so much. Umama uzokhipha so much. Siyona lo sofa. Siyabakhipha la. Kwenziwa yini baba? Be practically with gospel. You know the cat, he can't get it in your woman. I was Easter last year. Must be a leak. He can't. I'm sorry for the speaks of person a leaky cat. Oh my boy, what's the big son? These two leaky ones, Zibuga ETV. I know that tell me. I said that the properties. See the responsibility of but to son my thing to no. God enjoy your life. And nothing in. Mama says finish with son, Baba. By your ears, another go. So it's not negative and calling to Baba. Sizakela uNkulunkulu esisizini saba namasons yothunga kayimemezela ifasting babone bona ukhonto lahlekile kusindiswa the former mayor yaseDumbe some weeks back. Oh, my father Islam. So funa into ilahlekile zikaba. Wazi ubona wena siya plaza, so funa into ingaba. Hey, plaza. Ay. Yes. Ma esengisa baba. Ngalo bakho
khona unkosikazi indoda eshimayo inkosikazi ngekho inkinga ngoba ungaze uqambe namanga Nkosi yami Jesu Maria Josepha. ngiyayithanda nje leka baba uMunyandini noma yabona lethu Yeah. ushadi mntu Koshanda. phephisane nenaphethe amakosikazi Siyolanda sibuya lapho. Yeah. lalela baba uma sikhonza naye Jesus. sekwenzeka nje enye into ngikhonjwa kwenye indawo phela ngithi sisebenza endaweni angisabe bikho mina Sunday ngiyoshumayela kwenye indawo idandi sekusala unkosikazi nalo mfana uye useshayela imoto ngoba ingozi nonikeza imoto ushayela imoto enikezwa usana this why izinto uNkulunkulu uyayibamba ngayibambiswa into eyodwa still a child uzoyilimaza noma bekufanele kumnike ukuthi uzoyilimaza stop it uba thamba mbeki sana shaka monda la moja ifanele izulu lithi not ready hallelujah abikho mina ukhona unkosikazi losana ngithi yes uyasho unkosikazi ngithi mina ngihambe nobani masembuya because lo meya simthathe edolobheni siyengeke lokushini Yes. ngoba akekho abamtholanga phela uJesu akabatholanga abantu abamshumayeza uJesu edolobheni abantu abamshumayeza uJesu baselokushini o-LM Mavuso Yeah. yiko simthatha lesimsana sengibuza ukuthi ngoba ngikhathazelwe indlu yami le uthi hayi uthe undaba egama lomfana asikwazi ukushiya ubaba uSibiya asikwazi ukushiya usibaba uSibiya kwenziwa yini ngafuna ukushiya sana yabona indlu yasekhaya ukuthi ubaba ngekho akusho ukuthi ngafika emzini wami yiba ney'ngane babashiye emgwaqeni thatha umndeni wakhe ahambe naye children yekela ke manje umntana Mavuso uhlale phansi why sons number one usana baba unespirit sokuphendula masufikelele kwistage sikasana awuzwa umhlabeleli uthi buya mntwana buya kathi buya ngidana buya mntwana ngoba umntwana fanele ulanda kodwa usana ngenxa ka spirit of weakness my God the spirit is twisting up baba simphoka esendle elahlekile sithi uyele ekhaya ngoba wise uJesu mayenza umfanekiso ndoda nolahleka ngicela ukuyela yena ntomba yathi ngizosuka yebo because uyazazi uthambisana futhi uma ufuna usana baba une-right yokushayima izinto zakho yabuzwa lo uthini baba niko ngokwami yini indaba amesana sokuneshembe ezinto zikhona sengayeka usana ugcina ngithi nkosikazi usana wena nje mawuthola ingane wena noma udokotela noma ngokwabhulayo Moya ongcwele. kodwa oyizalayo eyababa Mbuli. Ulindisi. Lolo. awumele usho ukuthi usana uma ezala zalela kubo ekhaya Ay.
That is why iBhayibheli alithi singama sons and daughters, because uzosihlupha udaughter. Uzalele emzini yabantu. Hayi. Babunathe. Uma sinemsana, sirefe msitethi son. Sukuma nkosikazi. Babuya naye. Bazothi baba. Ngizele. Sure. That's why nkosikazi ebandleni sisilogele sithi kulonyaka. One man, one soul. Because who are the sons? Uthi baba unyandeni lalela lo madoda. Ayiye. Uyabe nkosikazi ngoba ngathi nadinga. Jesus. Kusetshenziswa uprincipal. Echela bazana ngubani uprincipal waseswayo? Mr. Kalshwana. Shomkhulu enkhuluma ngayo. Ngoba ayihambi ngokuthi ufike lento kasana. Iya nge-graduation. Usetshenziswa last year ngoMarch. Sure. Wafika netutele engakho. About 4 or 3 of my students afika nawo. Uphuma nawo esikolweni. Uthi mfundisi Mbashumayisa. Hey! Ukhona nje children okade bafika. Nanamhla baseko children. Ngoba isayini kasana. Uyazala. Isizathu phethe imbewu yaseka. Angizwa baba. Bayabuka. Bengifuna ukusho njalo baba. Jesus. Sesihamba. Sesiphuma Siyalapha yasokwenza. Siyolanda into yikababa. Mina bengithanda ukuphasa ke masuku. Ungathatha imoto yakho uye ekhaya. Uthatha imoto yakho nabantu ufike nabo. Siyokwenza ngani? Siyolanda into kababa. Siyolanda into kababa wethu. Isizathu la kithi sihlushwa imbewu. Siyolanda amadodana mntakaMafusi. Baba uyazi don't tell me to ask. Umfana engakafiki kwistage sepuberty. Noma ikhona imbewu ayikho ready ukuproduce omunye umuntu. Isohlupha basobane bathi engakafiki nje kupuberty. Sure. Kodwa wafika kupuberty manje yakhula. Sethufa nje bayibona intombazane emgwaqweni. Ayibuka nje. Yazi ukuthi shayimba imbewu. Sifike stage soba usana. Adonke bathusha ibona behlele ukulandela amantombazane imbewu. Ithi imbewu produce. We are now the son. That is why ibandla masafike kusana. Awazi wena manje soni mahala. Kwazanga washelela uJesu. Sure. Baba. That's why uma uNkulunkulu efuna amadodana waletha indodana. Abesethi kuIsaiah, for unto us a child is born and a son is given. Then umbhalo wamaHebheru athi kwakumfanele yena. The child is born, God a son, but the son is given. ayifanele. Oshatamanda nibosa. Yikho mayifika uJesu efika ethempelini. Ukhuluma ukukhulu uyabaqosha. Uthi ngiphendule indlu kabani? Yababa. Hayi. Yikho nje sakufanele sibize enkulu ngumthela mama. Sizochaza umehluko baba phakathi kwefaith necult yama-7 angels. Because those are intruders. Amasela angena entweni kababa. Yayibo. Sikhona thina njengamadoda. Yayibo. Isule. Oshatamanda nibosa. Ay.
umsebenzi wamadodana ukuvikela, umsebenzi wamadodana uku-extenda. That is why lithi iBhayibheli encwadini yamakhosi amadodana abaprofethi aya ku-Elisha athi, baba indawo esikuyo siminyene ngoba amadodana nombono kababa. Abadodana babe sehambile abambe imessage kababa. Sephoqa ukuthi ngoba abadodana babo okwathiwa waphuza iwayini kuJeremiya yena siphuza. Wathi baba thina amadodana asikwazi ukuphuza. UmHebheru ubhala uMahebheru uthi uyise indodana yenze njani? Iyayidisiplina. Yes. Sinabantu abadisiplineki nje abakafiki. Dodane. Thank you, Lord. Parliament, but sending out to the Lord, receiving a young.